Zayo ukuthi ngisiphushe mfethu amajidama engidlala nawo sijwayelene so ngiyazi mangiphethe bone yonke into ibalula. So wena as a player i-pressure ukudlale akulama tournament asekasi uyihandle kanjani because uyabona like kasi abantu baningi babukele and most abantu bazokriticize wena as an individual uziprepare kanjani for ama game kanje. I think ba umuntu kumele uzazi ukuthi ufunani. Uma uvuka ekseni uyazi ukuthi uyaphila akusesipanini mfethu. Ekugcineni yonke indawo kuyakhulunywa. Mina ngiyaziphusha every day yonke indawo kuyakhulunywa. So if uzosaba abantu kusho ukuthi ngeke ngidlale mfethu. So i-pressure kumele ngiyijwayele na kanjani. So angihlebele ucoach le mali unika kanjani bathi ngishara imali. Ayangazi ngemali soza khona Brian. Wena mawuholo uyispenda kanjani? Nginencosi mfethu. Nginoma crazy endlini so yibo abantu ebele ngibabheke kuqala before mina. Abantwana bebazothatha dayisa ngapha kambani so babhayizisa. Mfethu ekugcineni nginomuntu oyi-1 kumele ngispende naye. Mase ngiqede zonke into engizenzayo man. Oh focus emuntwini wakho. Ngifocus emntwini wakhe. Ngosakhi out. Ucheck. Chair. No, I wish makakhona la zobukela itime because otherwise I've been watching you since ngiqala ukubukela udlala namhlanje na other day ngikubukela udlala. Ngiyayithanda performance yakho as a player so